Ngiyalibingelela abathandekayo lonke ngegama lenkosi. Uma sihlangana kusifundo sesikhombisa, igama lami ngumfundisi uG Mlilo, inxusa abangane labo baziveze. Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana kusifundo sethu salona leli viki. Mina engikhulumayo ngo-Amos Maforo. Siyabonga, salibonani lonke babukeli labalaleli. Mina engikhulumayo ngu-M Dlovu. Siyalibingelela lonke balaleli ngegama lika Jesu Kristu, silamukela kusifundo 7. Mina engikhulumayo nguTalent Ncube. Kasibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba elihle osipha lona ukuthi sifunde ilizwi lakho. Sicela uMoya weNgcwele asithungamele, sokuphelelisiwe isono sisuswe kithi. Ngegama lika Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga bathandekayo la ngomthandazo omuhle siwufumeneyo osuka kuNcube. Liza sisakhumbuzana madoda ukuthi incwadi kaGenesis iyisibusiso kakhulu. Ngithemba nxa siyikhangela sibuyela emuva, siyakubona esaqabana sikhuluma ukuthi incwadi le incwadi kaJesu. Incwadi le imveza njengomdali. Incwadi le imveza njengomsindisi wethu. Siyalokhu sihamba layo njalo kunjalo. Simbonile ekudaleni, sambona ekuweni komuntu, sambona uKhayini eseletha imfundi inkambo engayisiyo, sambona ngozamcolo. Lamhlanje sikhangela ke isigaba se usifundo 7, lapho esikhangela khona isivumelwano lo-Abraham. Isivumelwano lo-Abraham, akusibhalele uGenesis ngu-15 verse lika-2. Genesis 15 verse 1 lo 2. Emva kwalezi zinto ilizwi lenkosi leza kuAbrahama ngombono lisithi, "Ungesabi Abrahama, ngisihlangu sakho, umvuzo wakho omkhulu kakhulu." Verse 2, uAbrahama wasesithi, "Nkosi Jehova, uzangiphani njengoba lokhe ngingela mntwana, lo mphathi wendlu yami ungoweDamaseko uEliyezeri?" Siyabonga. Ake sixoxe ngoverse 2 kakhulu. Nangu Abraham, lokhu ngingela mntwana, kanti pho indlalifa engayithenjiswayo iza kuvela ngaphi? U-Eliyazeri lo nguye ongaba indlalifa na? Asike sixoxeni ngalolu udaba. Sikhangela kakhulu isihloko salamhlanje, isivumelwano lo-Abraham. Siyabonga. Ngithathekiswa kakhulu ku verse 2. Ngumuca lombuzo ovela kuAbraham. KuAbraham othi "What will you give me?" Uzanginika. Uzanginikani? Now uthi ukuthi uAbraham wayekhathazwa ngolunye ulutho olwalumkhathaza kakhulu, azabuza ukuthi, "Hayi uNkulunkulu, uzanginikani?" Njalo nanzelela ubukhulu bukaNkulunkulu, ukubana nguyophayo. uNkulunkulu nguyophayo, so uyabuza ukuthi, "uNkulunkulu, ezintweni zonke ozenzileyo ezolo, ezintweni zonke kulabo baphe something, mina siqu sami njengoAbraham uzanginikani?" Okhulumayo omunye bese sithi izikhathi eziningi abantu baphupha ngezinto ezibakhathazayo. Ungavuka ebusuku, ngaba into ekukhathazayo ujayele ukuthi uphuphe ngayo kakhulu. uAbraham ebesefanisela la ukuthi njengoba ubona ukuthi angila mntwana, so lathi ekuphileni kwethu la kulesi sifundo funa silakho okusikhathazayo esingakubuza inkosi namhlanje nxa siqhubeka ukuthi, "uNkulunkulu, uzangi ungangipha, uzangiphani?" Ivesi le yathathekisa. Sithola lo Abraham lo okwase owayesephawuliwe. Kwathiwa uyakholwa. Empilweni yethu njengamakholwa kuyafika ezigabeni, mina ngithethe nje njengenkulumo yokuthandabuza. Yokuthandabuza. Ubehamba lo nkulunkulu. Usebuza ukuthi, "Ah, kanti isiphetho sami siyaba yini? Phela ngile nceku le yeza kuba yindlalifa yami." Ikhumbule umlimi emsusa. eUri lamaKhaladiya wamthembisa eleminyaka engu75. Lapha kuthiwa kwase kwedlule 10 years. Isithembiso silokho singakagcwaliseki. Asigcwaliseki masinya futhi. Uyakhathazeka uthi kanti mlimu uzanginikezana. I-chapter leyi vele yiyo i-chapter eqakathekileyo kubhuku lika Genesis elisiphawulela leli bhuku. Sibona i-shift ebakhona sokulotshintsho lapha kulethwa uAbraham esifunde ngaye kuviki edlulileyo. Sifunda ngesisusa sika Abraham. Namhla sesikhuluma ngesivumelwano sakhe. So kusivumelwano lesithembiso esithenjisiwe simthola efikelwa yikuthandabuza. Njengoba uNdlovu seke watsho uyakwazi kodwa ethandabuze njalo ukuthi ngiye nga ngiye kuNkulunkulu ayemtshela ayemazisa okwakumkhathaza. Sizifake kuzicathulo zikaAbraham. Ngubaba wezizwe wayebusisekile engakabi nguAbraham la ngebizwa ayilalo labantu ayehamba labo. Ulomntana umfowabo uLothi uselabantwana uLothi. uAbraham wayengubaba omdala kaLothi yena kalamntwana. So wayekhathazeke kakhulu. Lokukhuluma. Yes, okunye esikunanzelelayo ukuthi uAbraham yena ngokwakhe lapha abantu wayengakabizwa ukuthi uAbraham. uAbraham uba le lokuhlupheka engqondweni nxa ehlanganisa uhambo aselwenzile ngempilo yakhe lesithembiso sikaNkuluNkulu. Wona ingani sedonsa isikhathi eside hamba. Kodwa isithembiso sikaNkuluNkulu silokho singakagcwaliseki. Kube sokusiba lembuzo ayibuza uNkulunkulu. Kuvamile kumaKristu ende kuyatholakala ukuthi nxa ukhangela uhambo osuluhambile lezithembiso zikaNkuluNkulu ezingakagcwaliseki kodwa zathenjiswa. Engqondweni yomuntu kuyafika ukuthi kambe kusazogcwaliseka yini, kumbe kukhona lapho sokukhutheke khona ugatsha, kumbe kukhona sokugcwalisekile ngoEliyaza mina kangiboni. Kukanti kuThixo abesefundisa njengoba siza kubona ukuthi hayi isithembiso sisazogcwaliseka nje. Siyabonga. Nxa sikhangela isifundo salamhlanje sananza ukuthi akuzukuma kuphela kusithembiso sika sokuzuza umntwana. Sizawukhangela ngamafitshane ukuthandabuza kwakhe sokukhulunywa ngakho, ukuhleka, ukubana kulethana empilweni yokukholwa. Sizakhangela indlela uAbraham azehlupha ngayo futhi ngempilo yabantu baseSodoma. Sizawukhangela futhi ngokuhlupheka kwakhe ngosindiso lwabanye abantu ukuthi kusilethelani thina. Sizafunda futhi la ngokuguqulwa kwamabizo njalo kusithi Abraham. Sakhala ukuthi guqulwa kwebizo lika Abraham lo Sarah kutshoni ezimpilweni zethu. Akungifundele uGenesis njalo futhi usiya phambili usukele evesini yesithathu u15. Genesis ngo-15 ivesi ngelika 3. uAbraham wasesithi, khangela kimi kawuphanga nzalo, njalo khangela ozelwe endlini yami uzakuba indlalifa yami. Khangela ke ilizwi lenkosi laba kuye lisithi, lo kayikudla ilifa lakho, kodwa ozaphuma emibilini yakho yena uzakudla ilifa lakho. Yana phambili. Verse ngelika 5 wasemkhuphela phandle wathi, khangela ke emazulwini ubale izinkanyezi uba ungazibala. Wasesithi kuye, izakuba njalo inzalo yakho. Wasekholwa enkosini, yasimbalela lokhu kube yikulunga. Akufaka umuntu wakho khapho. Wasekholwa ngaphi? Enkosini. Enkosini, enkosini. uAbraham uveza njani ukuthi kutshoni ukuphila ngokukholwa? Nxa sikhala lamagama, uNkulunkulu umphendula ngayiphi indlela ekukhathazekeni kwakhe abeseveza ukukholwa? Sifundani ngakho khonokho? Ukuphila ngokukholwa. Sike sakuthinta emavikini adlule. Yikuthatha uJehova ngokwelizwi lakhe. Khona lokho kanye ayebe kuchilo ukwamukele ungakuthanda. Bheka la, uAbraham kalamntwana. uNkulunkulu abuye kuye athi wena uzakuba ngubaba wezizwe. Akubheke isibhakabhaka. Wabona inkanyezi ziziningi amawaka ungabala ngenkanyezi bathi inkanyezi ziningi izigidi nezigidi ziningi okwesihlabathi solwandle. Yikho wabukisa inkanyezi wabukiswa lesihlabathi solwandle wathiwa inzalo yakho izokuba njalo. Ukhuluma emuntwini ongela lamntwana. So kuthiwa uAbraham wasekukholwa khona lokho. Wakukholwa kwasekubalelwa njengokulunga. Angila mntwana so kuthiwa inzalo yami iza waphuma ekubambile waba lesiqiniseko. Kuthiwa ukukholwa ngamaHebheru la ngu11 isiqiniseko sezinto ezinganjani ezingabonwa engakuboni you know waqiniseka ngakho. Ngizama ukuzifaka ezicathulo zika ukuthi abantu bemsola bemkhulumela kodwa wakukholwa wathi ngempela mina ngubaba wani. Isithembiso kuthiwa hayi lo akayikuba indlalifa yakho kodwa ozakuzalwa nguwe. 2 lokhu kuphikisana lemvelo kuthiwa wayesekhulile wayesegugile kungasavumi ukuthi enze njani bakithi abe lengane. Lo nkosikazi wakhe emkhangele embhekile embona ukuthi hayi usalukazi sokuhanjiwe kodwa uNkulunkulu okwatshiwo kuMaria eyintombi ukuthi wena uzakuzithwala wakukholwa. uGabriel wathi kuNkulunkulu akula lutho olwehlulayo. So yikho ukukholwa okudingakalayo ukuqiniseka. Yeah, kuyathathekisa lokho. Ngijayele ukwenza umzekeliso lo ukuthi ukuthatha uThixo elizwini lakhe kwenza umuntu angabi lokwesaba. Kwenza umuntu nxa engaqhubeka emthatha elizwini lakhe angabi lamadawuthi. Ukuthandabuza. So uzananzelela ukuthi uThixo uthembisile empilweni zethu ngelizwi lakhe ukuthi uma umuntu engafa ngiza kumvusa. Nxa ngingafa ngifele kuKristu ngiza kuvuka uvuko lwakuqala. So nxa ngithatha uThixo elizwini lakhe kutsho ukuthi lokufa kangikwesabi. Ngoba kimi ukuphila nguKristu ukufa kuyinzuzo ngoba ngiyazi ukuthi nxa esiza uza kungivusa. Kodwa ngingaqala ukungamthathi elizwini lakhe lokufa ngizakwesaba. Ngi-emphasize ukukholwa la ukuthi ukukholwa kusithatha kusenza ukuthi siphile singesabi silothando singabantu abalethemba lokuthi impilo ingazibe emnyama njani. uThixo uyangidlulisa kulokhu ngoba elizwini lakhe ukubhalile ukuthi kumele ngidlule ngayo. Awoni lo Paul wakunanzela lokhu nxa ufunda uRoma ngu4 verse ka3 uthini? Yes, uRoma ngu4 ivesi lingelika 3 uthi yena ngoba umbhalo uthini? Uthi kodwa uAbrahama wakholwa kuNkulunkulu kwasekubalelwa kuye ukuthi yikulunga. Wakholwa kubani? uNkulunkulu. uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kunjani? Yikulunga. Kanti thina nxa singakhangela thina usechilo ngiyabonga ubana uhle wakhuluma ngokukholwa ekuzwisiseni ukuthi ingafanza njani ngizavuka. Usinceda njani ukuzwisisa lezo zinto zokukholwa? NjengamaKristu singabaqinisa kanjani abantu abathanda ukubana bathandabuze? Now uAbrahama i-challenge yakhe ukuthi kathandabuzi uNkulunkulu. uNkulunkulu uAbraham uyamkholwa. Yes. But ukuthandabuza kwakhe lapha kuze isithembisweni esokubana uza kuba nendodana. Kumbe wabona sokuphuzile. Kutsho ukuthi wabona sokudileyile. Now ekuthandabuzeni kwakhe uNkulunkulu ebeseziveza kuye, ebesemvezela ukuthi hayi ngecebo lwezulu nanku okunjani okuzenzakala. uAbrahama wasekholwa. Ingxenye yakhe la kule ngxenye enkulu ayenzayo yena as an individual. Yilokho esingakuthi ngesilungu it's personalized faith. uAbraham uveza ukukholwa okusezingeni eliphezulu kakhulu, elokukholwa uNkulunkulu. Lathi ke namhlanje kithi kubalulekile ekuphileni kwethu lasekuhambeni kwethu ukuthi lanxa singahlangana lama challenges uNkulunkulu elizwini lakhe uvezile izithembiso eziningi kakhulu ezigudlana lalokho esidlula phakathi kwakho okusikhathazayo. Sengathi singabambelela hathi kuNkulunkulu kuphela kodwa sibambelele lasezithembisweni zakhe, ngoba ekuthembiseni kwakhe uNkulunkulu uNkulunkulu ogcwalisayo izithembiso. Akusifundele usahluko esifana naye evesini ka9 ume kweka11. Yes, nguRoma lo kumbe hayi uGenesis. All right, so Genesis ngo15 ivesi ngelika 9. Yasisithi kuye, ngithathela ithokazi elileminyaka emithathu lesibhuzikazi esileminyaka emithathu lenqama eleminyaka emithathu lejuba lephuphu lenkwelimba. 10 wasesisa kuyo zonke lezi zinto, wazidabula phakathi, wabeka leyo laleyo ngxenye yazo ikhangelene lenye, kodwa inyoni kazidabulanga. Verse 11 inyoni ezidla inyama zasezisehlela phezu kwezidumbu, uAbrahama wasezixotshela khatshana. Siyabonga. Ake sikhangele la imhlatshelo le ekhanya ibaluleke kangaka. Ya, ngiqala ukuthi kanti umhlatshelo uNkulunkulu athi uAbraham kawenze wawukhombani, uchoni, uluntu lusindiswa njani kumbe ngani. Okwesibili ngifisa bona ngikuzwise ukuthi pho lo mhlatshelo obaluleke kangaka esifunda ngawo kuGenesis ngo15 verse ka9 usiya ku11 umeleni, lesibane onje usibala laphana simeleni, lezinyoni ezidla inyama zimeleni. Okuqakathekileyo kulethwa laphana indaba yokubana sisindiswa njani. Right, ngaphandle kokuchitheka kwegazi akungezake kwaba lokususwa kwesono. Okay. Inyamazana lezi ziyaqunywa kuchitheke igazi. Right. Number 1, zimele uKristu owayezalenga emthini efela mina lawe ukuze sisindiswe. Hlobo ezithandekayo konke sikwenze la khona la sibona umusa. Akula lutho olwenziwe ngoAbraham, umusa awenzelwayo ukuthi usindiso, usindiswa ngale indlela. So kukho konke asibeni lokukholo, lokholo luka Abraham. Wakukholwa kusenzakala ngendlela yona leyo, wakubambisisa wathi kuyagcwaliseka, ngizamlandela lo ochileyo khona lokho. Ngoba sesihleka lapho ndlovu. Ngithathekiswa zinyamazana ezilapha ezimele ezilethwayo emhlatshelweni. Kule one engithathekisayo lephuphu. Now le inyoni encane ufune esanda kuzalwa, ayikaqalisa uba lama feathers, awukabi lensiba la, but layo kuthiwa layo kuthiwa yize lapha emhlatshelweni ibisidatshulwa phakathi. Now usekuvezile umfowethu Maforo ukuthi ukulethwa kwemhlatshelo lelo, kwenziwa kwemhlatshelo kwakumele uKristu Jesu owayezachitha igazi lakhe emthini, elichitha yena engelacala, yena engelasice, kodwa kwenzela thina, kuveza umusa omangalisayo. Yeah. Yes. Yeah, kuyasivezela sobala ukuthi ukulunga kwethu kangeke sahamba lakho kumlimi, sibe sesisithi hayi mlimi sesibuya sesilungile, siyakugqokiswa. Yes, so ngezinye indlela thina sidinga ukulunga kukaJesu Kristu. Right, yes. Okwethu kufana lezikorobho, ukuthi ngingapresent okwami ukulunga sengikusebenzisa kusasa ukuhlukuluza abanye abantu, kodwa okukaJesu kubuya kugezise, kuhlambulule, kususe isono, ngibe sengisiba isibusiso kwabanye abantu. Uyazi indaba ilethwa uNcube, indaba yokuthi awukusebenzele, usindiso alulamsebenzi, konke kwenziwe siyamukela. Iningi lethu sirotshiwe ukuthi kunenge esimele sikwenze ukuze sisindiswe. Ukuze angamukele kumele ngiyenze okuthile. Yikho kudilizwa ivesi namhlanje ukubana ukholo lwethu, ukukholwa vela kunani lemsebenzi, imisebenzi izalandela ngoba ngikholiwe. Liyakuzwa yini sister? So esimele sikwenze, asifundeni ukumthemba uNkulunkulu. uNkulunkulu kancediswa, sizakufithizela siyaphambili. Hayi, wenze konke, unguNkulunkulu, nguye umsindisi, thina asimethembeni. Kuthintwe ngembawula ethunqayo, kwathintwa ngenyamazana lezi zaxotshwayo kubana inyoni lezi ezidlayo ezaxoshwa ukubana zingadli. Sifundani ngalezi zinto zozibili? Ye, imbawula iveza ukuthembeka kukaThixo ekugcwaliseni lokhu abe ekuchilo. So uzananzelela ukuthi izikhathi eziningi nxa sidawutha uThixo, kayisikho ukuthi uThixo kathembekanga esithembisweni sakhe, kodwa kuyabe kuyikuthi siqalele ukugcwaliseka kwesithembiso. Thina safuna ukuthi kugcwaliseke kuqala, but uThixo uhlala ethembekile. Nxa esithi isithembiso, uTitus chapter 2 verse ngelika 13, silindele ithemba elibusisekileyo lokubonakala kwenkazimulo kaNkuluNkulu lomsilisi wethu uJesu Kristu. Isithembiso sokuthi uJesu uyeza silokhe simile ende uzabuya. Thina singazidisappointa ngokuthi sithi sephuzile, ngoba thina si-expect ukuthi abuye ngesikhathi esithile. Yeah, ngikhangele khonapho, ngiyabonga ngale impendulo. Ngikhangela kathesi ngalezi zinyoni, ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuthi afundiseni uAbraham. Inyamazana sezidajulwe phakathi, nanzi inyoni ezidli izidumbu sezifumana zisondele. uNkulunkulu wayefuna uAbraham afundeni maqondana lesithembiso sakhe. Okunye engikutholayo mina mfundisi, kuthiwa lezi nyoni lezi ama-vultures la. uAbraham Abraham wayixotsha. Uyabona indaba yokukholwa ifuna ubana sibophe izinkalo. Ube vigilant. Ungalali. Kuningi okufuna ukubuya kuzokwemuka izibusiso zakho, lomnikelo wakho. Uyawuvikela uze wamukelwe uNkulunkulu. Lapha sisempini. Lokho singakukhohlwa sihlobo esithandekayo. Kukho konke asimeni simele ukholo lwethu. Kuze kwamukelwe uNkulunkulu. Okunye ngikutholile la. Siyabonga kakhulu. Lami ngathi nje kufitshane ngikuthole ukuthi okunye kwakukhomba ukuthi inzalo le kaAbraham le izangena ngizafaka ngithi ngamayoma vultures iza kuyehlala ezweni lingasilo lesithembiso okweminyaka engu-400 washo njalo. Ya, uJehova bese basusa khona phayana ke, aphinda babuyisele bayekwakha. Njengalokho lathi sisukile engadini yase-Eden, sabuyela futhi singabasindisiweyo, angithi lokho kuletha ithemba elihle. Okunye unanzelele indaba yendawo ayinikezwayo uAbraham. Kuthiwa isukele eGibhithe ize yefi emfuleni waseGibhithe siya kuyiFrene. Ungaya kuGenesis futhi ekusungulweni ingadi yase-Eden yayisemfuleni yona leyo. Ngifunde ukubana uNkulunkulu isithembiso asinikeza uAbraham sasingaso sakhe yedwa, sasingesomhlaba wonke. Sigoqe abuyisele lokho kuAdam wayengubaba wezizwe zonke, lo Abraham uthiwa uzaba ngubaba wezizwe zonke. So uNkulunkulu uthembeki. Indaba yokukholwa ayiso yomhlobo othile kuphela, ngeyabantu bonke, sigoqelwe lathi kanjalo nje siyinzalo kabani kaAbraham. Singeke sakuphendula sonke lokhu lapha, kodwa ngifisa bana ngikhuthaze ngisho labalaleli ukuthi singafunda njani ukuqonda kuba le focus ngaleli bala lesilungu lokugxilisa impilo yethu kuKristu lokulungisiswa nguye ngethemba losindiso lwethu. Kwenzakalani uma siqala ukuthandabuza lokubala imisebenzi yethu? Xa usubala imisebenzi yami uthi angasiniswa ngokwenza lokho lokho, asifundeni bana uNkulunkulu nguye njani osisindisayo le nkomisana bana ekhulunywe. Yes. Uyabona ukuba likholwa kayisikho kuba li-celebrity. Ukuba likholwa kwehlukene lokuba li-celebrity, ngoba i-celebrity kumele ubale wenza lokhu lalokhu lalokhu lalokhu, kumbe nxa u-appointwa ukuthi uphathe isikhundla esithile, ngikubeke njalo, kuyakhangelwa i-experience yakho ukuthi udlule ngapho wadlula ngapho wadlula ngapho. But ekukholweni ungabona usubuya laleyo ngqondo ususithi mina phela ngikholwa ngcono ngoba ngike ngafundisa ku-Sabbath school, ngakhipha amadimoni, ngike ngakhipha amadimoni, ngike ngayenza ama-effort athile, ngike ngathi mina ngingcono. Uyabe sokuyi-result yokuthi subalekele uThixo. Sisindiswa ngokukholwa kuJesu. Ngakho konke esikwenzayo udumo kaluye kuJesu, singatholakali sesihamba sizikhukhumeza ngemisebenzi. Ngoba kuyabe sokuyikuveza ukuthi sesibalekele uThixo. Yebo, wakholwa isithembiso, kodwa iminyaka yanjani yedlulana, umntwana ukuthi abe khona wangabi khona, waze wafikelwa ukuthandabuza. Akungifundele uGenesis 16 verse 1. Efunde ivesi khonapho mlilo. Nxa sikhuluma ngosindiso, yes, esikuthi salvation, right, asigxile emuntwini. Usindiso luyama kuNkulunkulu. Konke okulokwenza lokusindiswa komuntu, because umuntu nguyosindiswayo. Owenza umsebenzi omkhulu wokusindisa umuntu asomuntu, kodwa ngubani? NguNkulunkulu ngokwakhe, ngokubuya azehlenga abantu ngokubafela esiphambanweni. Eseyenzile lowo msebenzi omkhulu, uNkulunkulu ebeseveza umusa wakhe ebantwini abamamukelayo bamkhethe. So ngezinye indlela thina okwethu yukubana sizinikele esandleni sikaNkulunkulu, bese sikholwa njengoAbraham, siphile ngentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu uza kusibusisa, lokulunga kuzabalelwa kithi. Usuwenze kwabalula kwangani kuyacacada ngifuna ngikutsho. Siyabonga. Awuthi asibaleleke amavesi la esiwabalisileyo, uGenesis 16 verse 1 up to 3 khonapho. uSarai umka Abrahama wayengamzaleli ke abantwana. Wayelencekukazi umGibhithekazi, lebizo layo linguHagari. uSarai wasesithi kuAbrahama, khangela ke, inkosi ingivalile ukuze ngingazali. Ake ungene encekwini yami, mhlawumbe ngingakhiwa ngayo. Abrahama waselalela ilizwi likaSarai. Ngakho uSarai umka Abrahama wamthatha uHagari umGibhithekazi, incekukazi yakhe. Ekupheleni kweminyaka 10 uAbrahama esehlale elizweni leKhenani, wasemnika uAbrahama indodana yakhe ukuthi abe ngumkakhe. Wasemnika uAbrahama indoda yakhe ukuthi abe ngumkakhe. All right. Sifundani ngokunquma kukaAbraham ukungena kuHagari lanxa uNkulunkulu wayemthembisile? uNkulunkulu wayemthembisile. Wamthembisa ukuthi hayi uzazuza, waze wamtshengisa izinkanyezi. Yeah. Njalo futhi omama laba ababili uHagari loSarai baphawula njani umumo uNkulunkulu, baphawula njani umumo wokukholwa okubili esikufunda kuGalatia 4 verse 21 kusiya ku31? Usinceda njani ukuzwisisa lokhu lindaba? Kuqakatheke kangakanani ukubekezela futhi? Kumbuyisele emuva ku-Adam lo-Eva. All right. U-Adam ulalela u-Eva ngothando ayelalo ku-Eva. U-Eva urojiwe ngale nyoka. U-Adam wahle wabona, wabakwazi ukuthi lapha sokonakele emkhanyele. Wadla isithelo ekwazi, esekhetha ukulalela ikhosikazi lakhe kulokulalela umlimi. uAbraham nguye lesithembiso. Utshelwe konke. Yikho phela uzananzelela nxa sesehla siyaphambili. Wathi esetshela ukuthi hambe nikele indodana yakho. Wabakwazi ukuthi into zobele kombuzana labo mama la ziyanguyisa lesi. Waqubula umntwana wahamba. Lapha uyaqalisa ukulalela unkosikazi wakhe. Amtshela ukuthi ake simncedise uNkulunkulu. Funa icebo leli ayekutsho ngawo amazwi la. Funa uNkulunkulu ayekutsho ukuthi inzalo isibusiso sethu sibuya via uHagari. You know, sokuncediswa uNkulunkulu. Iningi lethu sizithola sikhona la. Kuningi esingena kikho sizama ukusiza uNkulunkulu. uHagari lo Sara bathethwe nguPaul wabaletha kwaba nje ngendlela ezimbili zokusindiswa. Ukusindiswa ngokukholwa la ngemisebenzi. Okufuna ukuzisebenzela ukuthi mina ngizakuphumelela ngalindlela. Funa uNkulunkulu akutshoyo, indlela afuna ukumbusisa ngayo yile. Kuba ivesi leyani engekho eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu unceda unjani? Ozincedayo. Asimncediseni uNkulunkulu. Simthandabuze. Yikho isihloko lapha sithi uAbraham uthandabuza ubani bakithi? uNkulunkulu. Nguye osethandabuza. Isithembiso sinikeziwe, wayangena elalela. Akuncedi ukuthi ngalalela umama nguye wathi a nguAbraham uthatha isimo. Yazi ukuthi khonapha kufika kimi omunye umbuzo engqondweni zami. Kulabantu abakholwa ukuthi Mina ngingathatha amakhosikazi abe mabili. Nxa uAbraham wathatha ababili engumuntu kaNkuluNkulu, nakweni okumvimbelayo. Yes. Sifundani ngale indaba eka Abraham esethethe? Singabaphendula njani labantu ukuthi isithembu ayisibusiswanga nguNkulunkulu? Kuyini esikutholayo kuwa lamavesi okusitshengisa ukuthi vele akukho ecebeni kaJehova? Ngokwecebo likaThixo umuntu kumele athathe umuntu oyedwa kumbe ayendele emuntwini oyedwa, ilicebo likaThixo. So iBhayibheli nxa liveza lezi zindaba sithi ngesikhiwa kulalapho eli-descriptive khona, elichasisa into eyayenzakalayo, litshengisa lengozi eyehlela abantu abakwenzayo lokho, kodwa lingatsho ukuthi kuyenze. Kube sokusiba lapho iBhayibheli eli-prescriptive khona, elichasisa indlela okwenzakala ngayo, lisithi kwenzeni futhi. Example, imithetho elitshumi kuyathiwa yenzeni, iyenzeni. So uzananzelela ukuthi lapha kuveza ingozi yokuba lesithembu. Isolution lapha yaba ukuthi kube lesithembu, and lo obiswayo akabiselwa ukuthi uyathandwa, akabiselwa ukuthi yena sezabizwa ngokuthi ungunkosikazi, but lokho eyinceko ebiswa isizosolva iproblem elapha ekhaya. So uzosetshenziswa as ithuluzi lokusolva iproblem okuzaba i-problem sokuphambili. Ngize ngikhumbule uHana Maforo lo Penina. uElkana kwakungayisikho ukuthi uyamthanda uPenina, but uPenina wabuya as ithuluzi lokuthi kube labantwana owayethandwa kodwa nguHana. So isolution yokuba labantwana yaba yikuhlukumeza kuHana. Isolution yalethwa nguElkana yaba ngehlukumeza uHana. So empilweni esiphila kuyo isithembo kasibusiswanga, ku-affecta imuli yonke, ku-affecte abantwana, ku-affecte isizukulwane. Singakufunda konke khonokho kuzasenza ukuthi sihlale sikhululeke. Siyabonga. Ngimuzwa Ndlovu esithi yena uma vesa kwabala number 1 uNkulunkulu kakhuluma ngokuthi yena umkakho uHagari uthi isisebenzi sakho, lanxa simthola enhlane ini isigqili sakho, isisebenzi sakho, akukho popolo khona ukuthi hayi umka Abraham wesibili ngoba sulomntwana la. Njalo kwesibili sifunda ukuthi iBhayibheli libhaliwe ukuthi uAbraham wezwa lapha alephutha khona kasosibonelo sethu. Oyisibonelo sethu ngubani? UJesu Kristu kuphela. Siyabonga. Ukhona ukutsho khona maybe singabala kakhulu ku-Ephesians, I think chapter 4, right, lo 1 Corinthians chapter 7, usivezela uKristu as the husband, ebese sivezela ibandla njengowesifazane. Kutsho ukuthi ayikhona amabandla amaningi, kodwa sivezela ibandla elinjani? Elilodwa kuphela. Now uSarai laphana seqeda iminyaka eminingi kakhulu, isithembiso singagcwaliseki. Ngemva kweminyaka elithumi kulokho kungani hayi sokule akuzwisiseki, ebese thontisela lokho esesixoxe ngakho emuva ngale ukuthandabuza. Othontisela ukuthandabuza kuAbraham unkosikazi wakhe ngokuletha ama contributions. Maforo nxa asithi Maforo uNcube uyachata la, bese sithi awuNcube njengoba echata engubhururu wethu, ngcono sicontributeni ama contributions, simnike imali, bese sichayelana izimali, simchayela imali bese simnika. Ecebeni losindiso eliqaliswe nguNkulunkulu, elipheleliswa nguNkulunkulu, sithola uSarai la esebuya leyakhe contribution ukuthi hayi ngangcono kwenzakale ngale indlela esikweni, kulokho okuvamileyo esikweni labo, ukubana alethe uplan B, ukuthi hayi akube lo plan B. Ama contributions esingayenza ayize neze ecebeni lwani losindiso, because uNkulunkulu ukwenzile konke. Yeah, siyabonga. uHagari usezithwele. Umsindo anti wasiphela kulabantu esithenjini kwa kuyahlupha. Umama usebona ukuthi hawu lo kazithwali azashayina ahambe ebhensini. Ya umsindo be. Agcine sexotshiwe kathesi uHagari. Sifundani ngendlela uNkulunkulu alandela ngayo uHagari ehlane? Kuyini esikufundayo ngothando kaNkulunkulu? Ya, le othi i-answer ngumaforo okwazi omama ukuthi ya maforo. You know, uAbraham usenyiwe unkosikazi wasesenza khona lokho kanye. Ungabala uvesi ngu5 usebuya esemsola. Uthi mina angisabukeki emehlweni akho. Ngenxa yani mzwana lapha azithwala khona kasanhloniphi kodwa wakulethayo ngubani? Kuthiwa iBhayibheli ungalibala kahle, iBhayibheli lithi lona uNkulunkulu kuthiwa wayethule. uSara ekhuluma ngoHagari buya le plan yakhe kazanga abuza uNkulunkulu. Wakhuluma ngoNkulunkulu ukuthi funa enxe uNkulunkulu ikho akufuna uNkulunkulu zwi. Waxotsha kwabuya icebo lokuthi baxotshe uNkulunkulu wathi lalela unkosikazi wakho. Usexotshiwe. uNkulunkulu simbona esethutsha kubani? KuHagari. Abe semnakekela. Ungafunda ngembali kaIshmael wayebusiswe kakhulu. Kazange ahawule. So ngeyila sifunda uyanakekela loba sokuye ngapha. Uyazi kulobruwami watshela elinye icebo nkosikazi. Nalela ukuthi asenze imali senze nje. Wangena kokunye kuyikampani bakwenza imali yabi senjani yabidliwa. Yonke nya. Isidliwa imali yonke ade beyisevile. Umama uthe sebuye ethi kodwa ke lapha iplani yakho le akusasebenzanga ngoba basebuza unkosikazi. Umama ozwakala ethi kanti wena ungalalela umfazi. You see these women ungabalalela. uSarai sekutsho kuAbraham ukuthi kanti wena ungalalela mina. Owanikezwe icebo nguwe iplan man ukuthi sisindiswa njani umntwana samthola kanjani. So kwesinye isikhathi kuyadingakala ukuthi sibe lenye stubborn faith. You know, ubambelele kusithembiso sona leso uNkulunkulu uzasibusisa. Vele emtshadweni simele sincedisane. Uzathola ukuthi omunye weak omunye strong. So khona phana asiboneni sincedisane ukuze sisindiswe. Singakukhutha khona pha. Ngiyabonga ngikuzwile kakuhle ukuthi okunye esikufundayo ukuthi uNkulunkulu uyanakekela lanxa uHagari wayesexotshiwe kodwa uyanakekela wonke umuntu kalahle umuntu. Ufuna ukuthi benisithi ngikhonze eCountry Park Main Church ngeSabatha. Bekuchumayela umama uMrs Chifambi. Okay. Umama uMrs Chifambi isihloko sakhe besithi umama so. Okay. Umama so. Ekhuluma ngabantu abangumama indlela abenza ngayo izinto. Uthi umama uyakumetsela imetsi ihlangane. Right. Ingekho ecebeni likaThixo bekhuluma ngendaba kaJakobe loIsau. Uthi umama wametsa wenza isamu yakhe yahlangana. So lokhu i-encouragement esipha abantu abangomama ukuthi nxa into ingahambelani lomlimo ungagodli. Usithi ngawami kula. Nxa into ingahambelani lomlimo ungametsi metsi ukuze kuhlangane ngoba vele ama consequence akhona kuyakulandela kuphela. Sifunda ukulinda. Indaba yayilapha yipheshe. Kulindwe sibekezele kuNkulunkulu. Isikhathi sakhe singasukanga kuntando kaNkulunkulu. Singasuki kuntando. Sonke nje asibekezele. Ya asike sikhangele lokho. Hayi indaba ngiyayibona imnandi kodwa sithi phambili. Sizenza ama bad decisions. Izinqumo ezimbi esizenzayo zingaze zibe nama consequences in the future. uNkulunkulu luthando. Siyabonga. Awungifundele uGenesis ngo17 verse ka1. Yeah. U3 ngizafuna nje uyeqa futhi uzakuya ku7. Kwathi uAbraham eseleminyaka engamachumi ayisificamunwemunye lesificamunwemunye inkosi yasibonakala kuAbraham yathi kuye nginguNkulunkulu uSomandla hamba phambi kwami uphelele njalo ngizakwenza isivumelwano sami phakathi kwami lawe ngizakwandisa kakhulukazi. uAbraham wasesiwa ngobuso bakhe uNkulunkulu wasekhuluma laye esithi mina ngokwami khangela isivumelwano sami silawe futhi uzakuba nguyise wezizwe eziningi. Verse 7 njalo ngizamisa isivumelwano sami phakathi kwami lawe lezalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zayo kube yisivumelwano esilaphakade sokuthi ngibe nguNkulunkulu kuwe lakuyo inzalo yakho emva kwakho. Sikhangela njalo sithi uNkulunkulu waziveza njalo kubani uAbraham. Sisifundani ngokwakomoya lesiprofethi kudaba lokusokwa asayibalanga leyo verse kodwa ikhonapho na ukuyekethisa kuAbraham esikhulume ngakho kwaba lengozi bani kubudlelwano bakhe loNkulunkulu kumbe ukuyekethisa lakho kulobudlelwano bani phakathi koNkulunkulu lathi na. Ngizakhana futhi ukuthi sicabange ngalokho. uNkulunkulu uphiwa isibonakaliso sesivumelwano kumelana la njani lokusoka na sifundani ngokulungisiswa na. Nxa uNkulunkulu enika lesi sithembiso sesivumelwano. Indaba yokusoka, ukusoka kuba lokuchitheka kwegazi. Sike sakuthinta ngaphandle kokuchitheka kwegazi akula kususwa kwesono. Ukusoka khona kuba luphawu lwesivumelwano. Ukusoka asosivumelwano. Kuba yisign yesivumelwano esesenjani esesibe khona. So uNkulunkulu loAbraham bayavumelana, amtshela ukuthi hayi wena kuzizukulwane zakho zonke ukuze kuvezakala ukuthi lina lingabami liza kusoka. Sithola uAbraham ethatha abantu bakhe bonke lenceku zakhe zonke ayebathengile bonke bayangena ekusokweni. Okunye engikufundileyo ukuthi uAbraham nxa wayenikela nxa wayekhonza wayekhonza ngakho konke okwakhe, imfuyo yakhe, izinceku zakhe. So ekwenzeni isenzo lesi akula lapho kwakusala khona kuAbraham. Abuye labantu bakhe labo babuye benze njani basoka. So uAbraham ayekwenza kwakuveza ukubana wayezwisisa, anti sikhuluma ngokholo lukaAbraham, wayezwisisa uNkulunkulu ayekufuna akwenze. So lesi yisivumelwano phakathi kukaNkulunkulu loAbraham. Isivumelwano vele sisenhliziyweni bese sivezwa ngokusoka ukuthi vele thina sisindiswa ngalindlela ngokukholwa. Now kuzo zonke izivumelwano uNkulunkulu upha abantu abakhe isibonakaliso esiba luphawu esivezayo sizogcwalisa. Ku-Abraham lapho ukusoka lokhu kukhanya ngani ngokulokwenza lenyama. Kodwa ungabala ngokujulileyo laseTestamentini elitsha kulokwenza futhi loluhlu lwezokukholwa. Kulokho esidlule kikho besike sakhuluma lapha ngemisebenzi ukuthi kasisindiswa ngani ngemisebenzi. Imisebenzi is more on the physical side, physical act, imisebenzi yenyama ukuthi hayi ngingayenza lokhu ngamandla ami kuthi ukuthi usindiso luzafika kimi. Hayi, kodwa lapha kulesi sivumelwano lalolu phawu sivezele olunye uluhlu nguNkulunkulu. Uluhlu oluvezwa lapha luhlangothi lukamoya, the spiritual promise of salvation, isithembiso sakomoya sosindiso. Yeah, kuyananzeleleka ukuthi kwakhona nxa ungaconcentrate emzimbeni uchiye ukususwa kwesono emzimbeni kawenzanga lokho. Alright. So uzananzelela ukuthi njengoba uMaforo echile ukuthi lokhu kwakuyisibonakaliso salokhu okwenzakale enhlizweni yalabo abasokayo. Njalo kuyabe kuveza ukuthi laba yibo abahamba loThixo. Empilweni yethu yesiKristu nxa sesiyamukele uJesu Kristu kakumelanga ukuthi sigijimise ukuqakathekisa okwangaphandle kuphela singela ndaba lokususwa kwesono emzimbeni yethu. Ngoba iprogram yosindiso konke esikubala eBhayibhelini after from Genesis chapter 3 isono sesingenile. uNkulunkulu edila lokususwa kwesono emuntwini. Isono kasisuswe emuntwini. So konke esikwenza kakuchiye isono sisusiwe. Singakhohlwa ukuthi indaba yethu iqayisela lapho uAbraham ekhayela ubani umntwana, angithi? Yes. Akungifundele uGenesis 17 verse 23. Genesis 17 verse 23. Ngawuthume ngaphi? uAbrahama wasethatha uIshmayeli indodana yakhe, labo bonke ababezelwe endlini yakhe, labo bonke ababethengwe ngemali yakhe, sonke isilisa phakathi kwabendlu kaAbrahama, wasoka inyama yejwabu labo ngalona lolo suku, njengalokho uNkulunkulu akutshoyo kuye. Lo Abrahama wayeleminyaka engama-91 lesificamunwemunye ekusokweni kwakhe inyama yejwabu lakhe. Ishmayeli ke indodana yakhe wayeleminyaka 13 ekusokweni kwakhe inyama yejwabu lakhe. Ngalona lolo suku Abrahama wasokwa lo Ishmayeli indodana yakhe, lamadoda wonke omuzi wakhe ayezelwe endlini. Akuhlweqe ufunde lo Genesis 18 verse 1 to 3. Genesis 18 verse 1 to 3. Inkosi yasibonakala kuye ema okhini eamare emamre. Right. Wathi ehlezi emnyango wethente ekuchiseni kosuku, wasephakamisa amehlo akhe wabona, khangela ke amadoda amathathu emi phambi kwakhe. Esewabonile wagijima ukuwahlangabeza, esukuma emnyango wethente wakhothamela emhlabathini, wasesithi, Nkosi, kuba ke ngithole umusa emehlweni akho, ngicela ungangidluli, usuke encekwini yakho. Yeah, ngiyabonga ke kulokho. Kusigaba sokuqala samavesi, uNkulunkulu uqinisa njani isithembiso sakhe sendodana lo Abraham, ukwenza ngaziphi indlela? Loba sebesokiwe bonke lapha, uNkulunkulu uyabuya amtshele uAbraham ukuthi hayi, owakho sazokuza. Sazokuza. Amthembise. Kuthiwa wayeseleminyaka engu-99. Right. uIshmael lo wayesele 13. Uyasokwa laye. Kodwa ayisuye owesithembiso, owakho uyeza. So lapha sesibona uAbraham efika ulokhe elindile. Sikhumbule sisuke ku-75 years, sokuyi 25 years. Ulokhe elindile. Sifuna ukuthi sikufake kukhanye ukuthi kwakungalula. Kwesikhathi sakwekithi sikuthatha ukuthi hayi uAbraham kanti kwamkhutha njani lapha. Yikho ebalelwa njengobaba wani wokukholwa, ngoba laye wama sibili wamethemba uJehova. Right. Now uAbraham utshintshwe ibizo. Oh yes. Kulokutshintsha kwamabizo esikubonayo from Abraham. Ubaba ophakanyisiweyo esiba ngu Abraham. Yeah. Okutsho ukuthi baba wezizwe. Baba wezizwe. Kodwa baba wezizwe ongelamntwana. Ongelangane. Yeah. For you to be a father, ube nomntwana. Right. Now lo Sarai kuphela laye uyatshintsha ibizo, sihlangana laye etshintsha ibizo laye lapha. From Sarai esiba ngubani? Esiba nguSara. Phezu kwakho konke lokhu kokuthenjiswa umntwana, kuthiwa and Abraham laughed. uAbrahama wahleka ukuthi wathandabuza ukuthi hayi khonokho kulokho kusazayenzakala yini. uNkulunkulu akhulume laye, athi hayi ngizwile uNkulunkulu ukuthi uthi ngizaba lo mntwana. Kuhlala hlale kudlule eminye iminyaka, uNkulunkulu futhi aqoqode engqondweni yakhe, aphinde futhi ukuthi hayi uza kuba ngupapa wezizwe, azamguqulele ibizo. uAbraham athandabuze futhi, uNkulunkulu aphenduke. uAbraham secina ngokuhleka ukuthi funa isithembiso sikaNkulunkulu sizagcwaliseka yini ngisaphila. Kulokho konke wayeqinisa uNkulunkulu, angithi ngifuna ukuthi lesingene kulokho. Ubalile ukuthi uAbraham nangwana uhlezi phandle, nampa abantu bahamba ngendlela. Sifundani sikufumana uGenesis 18 verse 1 to 5 la uRomans 9 verse 9. Sifundani ngomusa, isipho sokungenisa izihambi. Kuyini esikufundayo ngoAbraham ngalesi sipho na? Singachaza njani indlela uNkulunkulu amukela leso senzo somusa sikaAbraham na? Yabona njalo futhi kusifundisani ngesikhathi sokuphela according to uMatthew chapter 25 verse 35 kusiya ku40. Indaba yokwamukela izethekeli yikho ukukhonza, yikho ukukholwa. Yeah. Ngicabanga ukuthi kuthiwa babe bathathu, kwakudla izingilosi ezimbili uNkulunkulu ngokwakhe. Yeah. Ngicabanga ukuthi ebabona vele babengamangalisi. Ordinary enxe babedatshukele. Kodwa uAbraham kuthiwa wagijima. Wabamukela, wabancenga ukuthi dlulani la. Sebebuye endlini, uAbraham indoda yayicebi ilezinceko. Kazange adelegate indaba yokuphekela izethekeli. Kuthiwa uSarah nguye wayenze njani, wabaphekela, wabahosta, waxoxa labo. Ngibona uthando olumangalisayo. uMatehu ukhuluma indaba yona le ukuthi wambona ngilambile. Right. Wanikeza ukudla, wambona ngisentilongweni, wambona ngihambaze. Bangaki abantu esibedlulayo kumbe singabamukeliyo. AmaHebheru 13:2 uthi abanye ngokwenza njalo ngokwamukela bamukela izingelosi. So ikukhutha bakithi esikhathini sokugcina njengebandla sibe ndibandla elilothando, samukele abantu, funa samukela vele samukela uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ubuya ngoba uthi kuMateyu uthi Ncube wangibona ngihambaze. Unjalo uNkulunkulu nguye ohamba elambile, asimamukeleni simnakekele. uNkulunkulu nguye ohamba enjani elambile, eziveza enguNkulunkulu. Ngithathekiswa indlela uAbraham aziphatha ngayo emva sokuconfirm ukuthi uzaba lo mntwana. iSodoma sokumele ibhujiswe. Right. Nxa sokumele ibhujiswe iSodoma, ngapha sokuconfirmiwe, kumele ukuthi ngabe uyajabula ukuthi awukwami sokuright. But nxa sokuthiwa iSodoma kumele ibhujiswe ku Genesis 18 ngalo kungabala usuka verse 16. Sesimthola esencengela iSodoma ukuthi kanjani ingabhujiswa. Right. Nxa ungazuza abantu abangaka. Nami umbuzo uthi wena kanti ukuphitsheka kaAbraham wokuncengela iSodoma ukuthi kungabhujiswa ebantwini abawonileyo, kambe thina singakufumana kanjani kwesethu isikhathi ku-I will go? Yes. So kuyavezakala ukuthi undoda lo ekukholweni kwakhe wayetshengisa ukuthi kimi izinto zingaze zibe right, kumele ngikhangele abanye ukuthi sezi-right yini. Usindiso kaluchaphakele mina ngedwa, kodwa kumele luchaphakele labanye. Kathesi silo ama effort abuyayo lawa ama evangelistic campaign. Kambe uzasukuma yini usiyachumayela? Ngoba kathesi mfundisi nxa ungakhuluma ngama drugs, ngingakhuluma ngama drugs mina amaforo, abantu abangampersecute abathengisa ama drugs. Ngoba bayakwazi ukuthi sengingene amatamatisi abo lapho abazuza khona. So ngabona ngingumvangeli ngingafuni ukuthi abanye abantu bayekhululeka ngoJesu Kristu. Ngezinye indlela ngiyabenefita ngokungakhululeki kwabo. Kuyangithabisa. So siya encourage ukuthi njengoAbraham kasisukumeni sibe ngabantu abathabela ukukhululeka kwabanye abantu. Kulabantu abathi uNkulunkulu uluthando angeke ajezise abantu ngokubabhubhisa njengalokhu kwenzakala eSodom neGomora. Angenza njani, singenza njani ubana thina sikukholwa ukuthi ngababhubhisa sibancedise laba bantu, ngoba bathi bona engababhubhisa njani uNkulunkulu yena imvelo yakhe eluthando na? Akungeke kwenzakala khonokho. Singabancedisa njani imvelo yakhe eluthando? Yeah. Njalo ungumahluli imvelo yakhe. Kulomusa lokwahlulela, mercy and justice, kuyahlangana konke khona lokho. uNkulunkulu emuseni wakhe uyajezisa. Ekujeziseni iSodoma eyichisa kwakungumusa wakhe, kwasekonakele. Akucabanga abantu abathi sebezimpumputhe bengaboni kodwa belokhu bedinga bethi siyabafuna amadoda la angene endlini yakho. Yibububi obasobusesodoma. uNkulunkulu emseni wakhe wathi hayi ake ngihlanze leli lizwe. uNkulunkulu emuseni wakhe uzawubhubhisa wona lo umhlaba, ngoba izinto bathandekayo azikuhlala zinje. Umhlaba lo ubuhlungu Khathesi sihamba sigqoka izayeke, kumele kufike lapho kunjani bakithi okuphela khona emuseni wakhe. Akuyikuhlala kunje, luthando lona lolu ayabe luvela. Kodwa inhliziyo kaAbraham yesabeka ngithi wayefisa ukuthi ngabantu bayasinda, abalise amanani azayifika kubani kutheni, wabaswela bonke bona labo. Kanti thina singaba nomoya onjalo njani, ikakhulu njana sesisakhuluma ngama-efforts asondelayo. Elami lokugcina ngelokuthi uJesu kathesi usendaweni engcwele engcwele. Esendaweni engcwele engcwele uyasincengela ukuthi isono kumele sisuswe kithi ngokwamukela uJesu langokuphila kwentando yakhe. So into uThixo afuna ukuzoyibhubhisa yisono, asomuntu, asonjongo kamlimi ukubhubhisa umuntu, kodwa umuntu oyalileyo lesono sakhe sayala simnamathele uza kutsha lapho sokubhujiswa isono le. So kuyabe kuluthando lukaThixo ukuthi angathathi umuntu onamathelwe isono amusezulwini, ngoba izulu liyafika libe yithotsha. So kuqakathekile ukuthi simemezele ngothando lukaThixo kathi. Bese sizwa lawakho ukugcina, lawakho ukugcina bese sikhulekele. Zihlobo ezithandekayo, asibeni lokukholwa kukaAbraham, simethembe. Kuthiwa into eyayisenzakala eSodoma, uJesu zathi njengemhleni kaLot uza kuba njalo insuku zokugcina. Khona lokho kwakusenzakala eSodoma, kuthiwa it was kwakunormal nje kuphela, latshona ilanga bengakwazi ingilo lili elifana nayo, kodwa uJesu wayesefikile ukuthi azokwahlulela. Kuzaba njalo lasekugcineni. Zihlobo ezithandekayo, asiphaphameni, sibeni lokholo lukaAbraham, sifundeni ukuncengela abanye abantu, sicabangele abanye abantu ukuthi basindiswe, baphephe. Osindisayo vele ukhona, ingalo zakhe zivuliwe, ufuna ukuthi sisindiswe, simethembe, singamthandabuzi izikhathi zonke. Siyabonga. Kuqakathekile ukuncengela abanye abantu ngokubakhulekela. Sengathi ezimulini abantu abethu abahlehlele emuva, izihlobo labazalwane, sibase enkosini ngomthandazo. Nothi ukubakhulekela kuphela, lokubafinyelela ngazo zonke indlela esingabafinyelela ngazo. Abanye balahlekile, badinga usekelo lwethu ngempahla lokudla lezinto eziningi ezitshiyeneyo. Sengathi singahlola indingeko zabo bese sincedisa lapho esingancedisa khona. Siyabonga, asikhuleke nini. Baba wethu osezulwini, siyabonga ngomusa lothando lwakho, ngesifundo esibe laso. Sinxusa ubukhona bakho ezimpilweni zethu ukuze sibambelele kulesi sithembiso somusa, kulesi sithembiso sothando. Sengathi ungaba lathi ezindaweni ezitshiyeneyo ukubana sibe namandla okuncengela abanye abantu, ukubana sibe lamandla okukuveza njengenkosi ephakemeyo. Ubusubusisa iZimbabwe, ubusise izigaba lapho esiphila khona, ukubana nxa sokuphelelisiwe konke sisindiswe sibe khona embusweni wakho zayo masinyane. Oba lathi ngazo zonke izikhathi siyakhuleka, sethembe egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen.